Manje malume umzali yalotsholwa and wena awukho against yonke le nto. Uyabona mshana unzima nokwamukela lokho. Phela undodakazi ngimkhulise kanzima kabi. Ngibamba amatoho ngana nangana. Namhlanje sokuzoqhamuka kumfanyana nje engakwazi ngoba kunemali bona. Sifuna ukwenza njani ukuthatha ingane yami kanjalo. Mase ukuhlahlela mina. Hayi. Okubuhlungu kakhulu. Lengane le usezoyithatha nje mina angakayizwa kaHlobo nje. Bengakayizwa lengane kaHlobo. Imali. Ukuyizwa kanjani manje? Cha, uyabona uma uthenga i-Apple Store. Angithi ukuthenge bese uyagqoka ugqoka. Mase ukhatheni lona bese uphisana ngalo phela. Ma, mase uthenga ihambe esitolo, mase uyagqoka. Kushuthi nawe ubufuna Hey. Shalom. Hayi kunzima. Ngase malume ngizolana noma ngavumelani ke nale jazz lokuthenga esitolo kodwa ke. Mfana, akuyobheka ukuthi obala abakumemeza esangweni. Gijima. Hawu. Bafana sasifikile khona. Ya ikona la. Ikona? Ya, kama kana Vista. Oh baba Tsele. Ya. Nduna. Nduna. Ya. Jomani. Jomani. Okoti. Bisa. Odide. Ya, onduna. Nduna. Phinda uNtsele. Tsele. Ya. Thuliwe la ekhaya. Sunyo baphunga lenja. Ya. Yasocela ubuhlobo obuhle la ekhaya. Ya. Shopem. Amandla. Wendohle. Wale ekhaya. Khuluma nomfana. Ungena solobola wena. Khuluma phela. Ulobola umuntu ophakathi. Phela umuntu wakhuluma. Wena. Lo mfana lona wale ekhaya. Uyamazi? Wendoda khuluma. Lento ungazosijwayela kabi. Sisela ekhaya solobola la ekhaya uyezwana. Ekuse. Bakhona ubiza omunye ozokhuluma abakwazi. Wentambe yajikile. Wena mfana. Baba yiwe senjani? Khuluma. Hawu. Nangu lo muntu. Unukudla lambe. Nike ishuma uthenga ubhala ngisho. Hawu. Yami isho mlambo. Laba kambe ingane zaseShakweni zikhuliswa ngamali. Amajiki. Wewe mkhono. Swinkazi. Awuzakala ngonkosikazi uphathe namanzi. Bheka sebufikile. Awulethi la. Abojozi uvule igate. Awuhlalela nkosikazi letha la. Hlala kulehlala la. Babonzele. Xolezi nje ukuqhamuka sesiqhamuka siyabona ukuthi nola kaphezulu. Siyacela baba ukwehlisa umoya.
Sithunyiwe baba la. Sithunyiwe baba uPhungalenja. So, uthi socela ubuhlobo obuhle la ekhaya. Siyacela ukuthi baba imoya yethu siyibeke phansi. Sizocela nje ukuthi umfana bashelanile nengane baqomana. Bathandana. So manje banesifiso sokuthi la ekhaya abavele manje njengawe njengoba wavela nogogo. So sizokwakha ubuhlobo obuhle nje ngaleyo ndlela. Batshela ukuthi ngifuna imvula mlomo. Ubatshela ukuthi ngifuna ivula mlomo. Lamlomo. Ubani lo Thuliyo? Okay, lo Thuliyo meke njalo Thuliyo. Sokhuluma nawe ke wena. Hey, wefuna. Kukwami la. Yakizwa. Ngizokhuluma uma ngithanda, ngithula futhi uma ngithanda. Ngizokukhwasa ekhaya. Bona yami. Sisumoya baba, sisumoya. Kwakuvulile. Sindlo wena ushamile. Uzolala noma uzocela la. Thula khona phela uvulile. thula wena mfana. Thula mfana. Yebo mfana. Hayi siyaxolisa baba la. Siyaxolisa sekwenzele iphutha. Yenze njalo mfana, yenze njalo. Ngajuluka mama. Ngibuza ukuthi iphi imali emina, ngibabonile abafuna bebeka imfumba yosheleni, iphi imali emina? Kosikhathi iphi imali? Imali yabantu. Hayi, yabantu ethatha phansi imali. Ngeke ithole. Hayi, madoda. Ngabuyelekile ekhaya. Sijabula kakhulu nje nathi Sebengisachaza. Okay, chaza. Yebo, umfana lo unenkomo azoyilethela ekhaya zo-6. Aphelele futhi ke baba umfana uzothi mayiphinde hlanganisa. Mase kuphinda futhi ezoletha lo. Oh, hayi. Sesisakhuluma nonkosikazi sabonisana ngalokho. Ngenkomo eziwu6. Ngiyokuthola le mali yami wena. Kamnandi. Kodwa amaphilisi akhe. Angiphethe ngisho lokhu istop ngibheki lokho ngithola. Ngisacela nje ukuthi kancane. Okay. Inkomo zakithi. Yashisa khona. Lento imnandi amastem ngibhekile. Oh, hayi madoda. Hayi. Hayi kuyashisa ngempela impela nje madoda ayazama kuyashisa. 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 Ya. Madoda akukho nje niphethe nje nalilelanga hayi impela sengiyabenzela. Akhambi kahle. Bekuthini ubaba? Ukhona undodakazi siyabonga kakhulu awu. Hey, hayi ke
Sesingaqala sikhulume madoda hayi. Ngiyabona namadoda ngempela nina afuthi aphilayo. Ngiyabonga kakhulu madoda. Ake nizwe ke madonisha ukuthi ngempela ukuphi nikhala ngakho la ekhaya. Ngiyithole le mali yami. Kahle nkosikazi bazozwa bakho. Hayi ngamnaki. Ubuya bese inkinga zakhe. Angikhulume madoda. Baba uNtsele. Nkosi yami. Wavuma sonke ngithina. Noma kuphi. Imali. Yebo. Baba uNtsele. Umfana lana uyazama kusami. Ngibele eGoli uyazama. eGoli. Uzwile eGoli. Uyakhomba lapha. Yebo. Baba umfana ezama lapha eGoli. Wathi mayebona ukuthi usayindoda wahamba ufuna amadoka. So ngempela umfana uselenze leqiniso wahamba wakhona kakutholayo so usethe akazokwenza. Uyabona nina bakaphungalenja. Sibonga ukuthi umfana abe neqiniso. Phela ingenza manje ayisaqothola akwenziwa lutho. So hayi sizocela ubona inkomo nje ukuthi ngicela ukuthi ungajahi baba sokulungisa. Out, I'm at 14.2 out your home. How my dude? You want nice? So what's the goal? You want the wine? You not the wine. Number one, Yashai. Okonya nansebenzi 91. Hayi nkosikazi lamadoda phela leli. Ngiyadlala. Hayi sebenzile. Manje why? Nandi why? Nandi. Oh, nkosikazi. Nandi. Njengoba besitshile ukuthi umkhonyana la uthe una kuyashisa la ekhaya baba. Iza ndothani imali iza. Uzokhipha idela. One. Uzibalise yomfana. Sokubalisa lezi zothu lezi 200. Akekho umuntu ozomehlisa emthini. Manje ukwehlisa abantu emthini. Hayi akasekho manje. Emthini asekho. Akasekho. Awusajabula. Shabazi. 2. Okay, 3. Okay. Hlukanise. 4. Shuthe yami leyangithi. 5. Akwanjani leka? 6. Akwanjani leka? 6. Inkulu lena. Ngababa nale ngama. Hayi, ngazami. Hayi, yabona yena. Hayi, ngedile. Nale. Mama Mkhulu, akuhulula indodakazi kale khona abakhonyana bezojabula phela. Wena kusho amsukulu, awusesemakhekhe nabantu abakhonyana. It's madam. That's the money. What's the money? That's 20 rand.
Oh, kancane futhi. Sacela nje ukuthi ubaba la ubaba othenga ukudla la ekhaya. Kufanele ngiqale ngaye. Yebo. Hayi baba. Uyaphila ntokazi. Yebo ngiyaphila. Lalihle ikhekhe lafana nawe. Awu ngiyabonga futhi. Hayi. Hey. Njengehlabathi zolwandle. Ngiyabonga. Bafo. Cela inamba yakho phela. Webafana. Uyadelela umthetho wakhe. Uzokhulula umanyana emzini wami. Ukhululwana. You take me small, ngithatha kancane. Ngizokhaba mfana. Ngizokhaba. Ngiyabonga ukuze unkosikazi wami uthi ngishaya kanjani. Ngiyashaya. Ziyalobona Kodwa ngiyashaya. Siyaxolisa lawo baba. Emzini wami ngidelela. Ngathi ngikhuze You take me small emzini wami. hamba ntokazi hamba singaze siqashe. Yebo, siyabonga. Siyabonga. Nakho. Nakuseka nani? Hey wena, kade ngikhuza. Kade ngikhuza wena. Haya ke manje. Bakhonyana. Ngizoba sengicela ke kunina ungivumele nkosikazi. Ngizoba sengicela ke kunina madoda ukuthi nibe senikhetha okuyena umakoti wenu la. Nisikhethele mina ngoba ngeke phela nikhethele mina. Ngamazi mina owami umntwana. Ngoba lofatha bangasiphi bayekhoda. Dai fuda. Udela mawe. Mama esha. Now. Hayi baba. Bafo, awani lo. Hey mama. Ho. Ulona baba. Imhlolande. Wafuna uze wami uzophatha amajazi kwami. Makhekhe. Ha? Baba, Makhekhe. izinto zesilungu lezi. Ukhekhela kwaka Christmas la wana la. Hey angoni khani manje ngeze khani madame. Uzwa nomama. Ngeke kwakho. Makhekhe. Babazi. Yona bathanda impela ke lawa mfana. Omakhekhe nkosikazi. Ilawa shuthi umbala baba seba. Hlaza manje. Hayi ke. Unkosikazi. Ilento abenze igoli. Hayi madoda. Ilento abenze igoli. Ake ngithatheke. Ake ngithathe umakoti wenu la madoda. Nangu. Washe bayini nami. Nami ngangikhaphile nangu. Akodwa masirobho Usana ukuphikisana Sele phela. goli lo Usana mama. ukuphikisana. Hey, usokuphikisana. lo madoda. Uma ngabe niyamazwi, ngicela oyedwa ayongivula iduku sibheke ukuthi uyena yini. Uma kungayena, nizobe seniyahlakula futhi. Futhi this time around, ngisungihlalisa kakhulu bafuna. Ngifuna amasenti alikhulu. Hlawula ukhetha. Asebenzi mayini nathi. Amasenta emkhombe la. Kumbani la. Aba ke nomkhomba. Sayibona nje iyafunda eLondon. Phesheya. eLondon. Phesheya. Angithi bafuwe. Iyona ilandane le. Basa. Awona lo muntu. Basa amazi kokani. Kodwa yafunda eLondon mina eyamigani. Phesheya. Nizo kokani. Asizolobola Kanti landane. bafona. Nami umuntu wami. Kanti washika. Wafunda Nange mkhomba. Umuntu wami. Awu, asuke hayi. Mr. umuntu. Hayi, animazi madoda umakoti wenu animazi. Awushuthi akekho. Hayi, akekho kanjani. Awushuthi bamlungu. Akekho kanjani. Wema Ngimluthile. yikho lonto ngizohlala kabili ke manje. Baba, sicela sehlisa umoya baba. Sehlisa umoya abafana baba. Belingane le. Baphuzile abafana. Hayi, hayi usixolele baba baphuzile abafana. Yeah. Sicela uxolisa. Abasohlawula. baphuze kanjani bangaphuzisa mina. Hayi, nkosikazi. Usinto manje. Kodwa ngithule ngalo gogo naye ayisi. Abenike ithethe okugcina wendoda. Hayi, ntokazi nina senikhonjiwe. Phamisela amalokhu zamaduku nina nikhonjiwe. Ngifuna ukubona ukwazi ukukhomba abana. Senginika wena mkhongi manje ithuba lokuthi kuba wena ombulayo okuyena umakoti wenu. Uma kuyena ke ngizozwa ngale nigiya ke ngempela ukuthi kuye lo.
Uyena. Uya. Mina ngibonge kakhulu ngizocela nje izingane wengane zami nisengaphuma ke ningale nizamela abantu abadala into yokukhwiza nihamba nanekhile leli nolibeka ngale elokhuzeni sithi mlumu nibeke sithi mlumu ngale Nithi uma ke wena ukhulu ukuthi wena nombalule yini yebo nomnalela uthi ulobolile awunalo ilungelo lokushaya yaphambi kwami ukuthi waphinde ndabana lokho Sengowethu. awunalo ilungelo muswami lo muswami ha lubheka isem nobabili lomshana abahlolanga ngathi uzohlawulisa lento eneza Kodwa silobolile nje. uyazi ukuthi kona mliyangane ngiyafisa ukuyithinta kanje ukuthi uzoyithinta phambi kwami hayi ulimi shelelile Uthinta. Uthinta umuntu wami. Uthinta phela wawathi. kushelela ulimi wena bese ukhumbule imali eminuke wena noma kuyabuka nje uyaperforma lapha uyaperforma laba bantu laba hayi nkosikazi singafiseli amazwi hayi yobe besacela manje ukuphuza nakusefu ngane zami ngasemanzini okuphuza akhona imphophoma la ngicela ningavele seku-right sesiyitholile imali into ebeneze ngayo nikhombile intombi yena akithi kanjalo nje baba nikhombile intombi akithi nayikhipha le mali ngicela niphumele get arm get arm let him go Ukudla manje. ningasengiletha lokudla hambani Awukhokhile nje lekhathi. Chapa watu kupheka nje.